Sawubona Bhuthemba, uyaphila mfowethu? Mfowethu, ngathwala la. Kunzima Bhuthemba, ngifuna uqamba amanga. Kodwa-ke ngizokutshela-ke ukuthi kwenzakalani. Bhuthemba, ngisebenze emayini eGoli. sasebenza. Kwawukuthi iyavalwa ikhampani, siphelelwe umsebenzi. Kanti sasihola nje imali eyibhekekile. So, abanye babuyela-ke emakhaya. Mina ngesimo sokuthi ngase nginonkosikazi futhi ngangingafuni iy'ngane zami zibone ngisehluleki phambi kwazo, ne? Ngoba sasikade sisebenza nabantu bangaphandle. Kwakuwumngani wami nje wangaphandle. Wangitshela ukuthi zikhona ezinye iy'ndlela esingayizama ukuthi siqhubeke sibe nemali. Ngale mali ezizophuma sihambe siyokwenza lento. So Bhuthemba, sathatha-ke isinqumo nomngane wami ukuthi no, sizohamba mfethu siyothwala. Wayeshilo ukuthi lo yababa uthwalisa nayo akanazo iy'thwalo ezinobungozi, but kufuneka indoda eqinile laphana. Hhayi, ngoba ngangiyindoda vele ingekho buthaka kakhulu, ngangiyindoda futhi eyayikholelwa ey'ntweni zesiZulu, imithi, ukugquma nayo yonke nje into Bhuthemba. So ngabe sengivuma nokulungile mfethu soke siye lapho. Salinda ngempela zaphuma iy'mali zethu Bhuthemba. Ube nje ngathatha imali yami ngayivulela amabhizinisi noma ngayivulela ibhizinisi, ngabe namhlanje nginento e-right. Hhayi le mpilo engiyiphilayo. Alright Bhuthemba, yaphuma ngempela imali, sahamba nomngani wami. Sanikela kulo lelo lizwe ngilisho. Sathi masifika Bhuthemba, esitshele lo baba ukuthi unazo iy'thwalo ezinobungozi. Unazo iy'thwalo ezingenabo ubungozi. But lezi ezinobungozi izona ezinemali eningi. Futhi lezi ezinobungozi ziyalast isikhathi eside. Alright Bhuthemba. Ngithi mina ngoba vele wonke umuntu unosuku lakhe lokuhamba emhlabeni. Ngicela mina lezi ezingenabo ubungozi. Zazikhona Bhuthemba, zazingenabo ubungozi. Inkinga ama-sacrifices akhona enzima, but zazingenabo ubungozi. Ngizwe kahle Bhuthemba, ama-sacrifices akhona ayikade enzima, but ubungozi zazingenabo. Yabona Bhuthemba, akayeyibalile esokuqala kwakusokuthi ngeke uze uhambe ngeke uze uyifake iy'cathulo from uphuma la endlini up until uhambe emhlabeni. Uyohlala nje iy'cathulo ungayifakile uhamba ngey'nyawo, but uyoba nayo yonke imali. Esesibili Bhuthemba, sasithi ngingagezi from ngalelo langa up until kushaya usuku lwami lokuhamba emhlabeni. Bhuthemba, mfowethu, kwakuyizona zombili ezazingcono. Kwakukhona nalesi se-contract la inkukhu eyayiphosa khona umgqakazi, kube ukuthi emva kwaleyo mnyaka edliwe inkukhu. Ngabona ukuthi no, inkukhu kungenzeka idle imgqakazi ewu-2, futhi kuyoba u-2 years loyo. No, leso-ke sasingekho nzima, but sifuna umuntu ozoba nesibindi ukubhekana naso. Alright Bhuthemba, ngesimo sokuthi ngabona wayeseshilo lo yabhuti ubaba lo esasiyothwala kuyo ukuthi njengoba usuzowangena kulowo mnyango kumele uphume sekukhona ukuphetha, awuphumi ungaphethe lutho, uyoqoba umndeni wake waphuma la ungaphethe lutho. Okay Bhuthemba, ngakhetha lesi sokuthi ngingagezi sidalo. Bhuthemba, yizwa ngami, ayikho imali engingenayo, ayikho into engingenayo, but angihlangani namanzi. Unyaka wesi-15 lo mfowethu, and ngiyanuka, but-ke ngenxa yama-perfume engiwafuthayo. Kodwa mfowethu, kunzima, sekunzima manje. Kwakungcono kusaqala kusaphela inyanga. Bhuthemba, kunzima ngisho ukuphela usuku ungagezile. Mina ngino-15 years mfowethu. Asinalutho Bhuthemba lesasithwala, abukho ubungozi, just because fanele ungagezi. Angazi-ke kubantu besifazane ngabe kunjani, but akekho umuntu ohlangana nami Bhuthemba. Kodwa nje imali ithi dada. Ngiyafisa mfethu ukuphuma kulento, angazi ngiyophuma kanjani. Kodwa nje mfowethu, ngoba ayingenzisi ama-sacrifices anzima angangokuthi kumele ngibulale umuntu, kulungile, but akekho umuntu ongahlala ulineze engagezile. Angigezi sidalo Bhuthemba, ngisho emizini wami akukho ngisho ishawa. Ngiyabonga.
lalela sicela uma uqala ungene kuleli khasi lethu enza ubulungisa chafa subscribe button kule channel yethu ngenza kwethu le nsizwa ikhuluma isimangala ngendaba-ke yokungagezi ngenxa yokukhethiswa yahamba-ke ngenxa yokuthi-ke ifuna impilo-ke esheshayo. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizova lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu. Sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko.